Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Selize laphumela obala igcokama elisha uMthandeni Manqele laphendula abantu abebekade begxeka bephinda bethuka uzakwabo uMshovo Gazi oyigidangoma lakhe. Sanibonani, nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi elanibola khona le video. Mangokuqala usiyona leli khasi, wamukelekile. Igama lami nguSibonga Konke wakaNtwando. Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Usephumele ubala wavikela uzakwabo kubantu abakade bemgcona ngokungakhi kubo emva kokuvela ohlelweni legcokama elisha ushuni kaMaskandi ngoMgqibelo. Abantu ke emva kokubona ekhaya kubo kaMshovo bakhwela badilika kuMshovo ukuthi ke kungani angakhile ekhaya kodwa egqoka impahla ebiza. Igcokama elisha ke libe selithatha lethuba laya ke lapha ezinkundleni zalo zokuxhumana labhala umbhalo otshengisa ke ukuvikela isithunzi sikazakwabo. Ubhale kanje ekhuluma ngengoma le ethi ke izindlu ezinethayo. Uthe ke ake nginikhumbuze bathandi bomculo, ngoba ngiyazi niyashesha ukukhohlwa. Lo muzi odabukisayo niwubona lapha esithombeni kusekhaya kithi lapha kwaManqele. Ngo-2014 ngangilala kuyo le ndlu sinoMshovo nebandla lonke. Uma sifikile ekhaya sasikhipha izimbuzi endlini, sishanyele, silale. Kodwa ke abantu ke babengalwazi usizi lami, ngoba ke ngangiziqinisa futhi ke ngangiswenka ngelijongo, ngimuhle, ngivikela ke inhlupheko yami. Ngiright ke ngonyaka ka2015 ngaphumela ubala, ngaqopha ingoma ngithandaza bukhoma kubuka izwe lonke. Ngangithi ke lezo zindle inethayo, ngiyacela umthandazo makholwa. Ngathi usizi lwabakithi mina engiyoliqeda luphele inyaka. Kwakubuhlungu, udabukisa, abantu bengithuka ngezindlu zakithi zodaka. Ngithi ngiyabhadanisa, bethi indlu yami ifana netoilet. Kodwa ke ngaqina, ngaba indoda. Wona amazwi lawo igcokama elisha elikhumbuze ngalo abalandeli la elisuka khona. Ngamanye amazwi belikhuza umkhuba wabantu ukuthi ke mabangamgxeki uMshovu, ngoba ke abasazi isimo sakhe. Bafethu, mina njengentatheli ka YouTube sengiyaphela khona la. Ngizothanda ukuzwa ukuphawula kwakho ngaso isenzo segcokama elisha. Ungibambeke evidweni elandelayo.